Amen. Kuyamlopha umntana ufuna ukuzwakala. Siyaphila lonke emshadweni. Siyaphila abazalwane, siyabonga uNkulunkulu ngalolu suku asiphe lona oluhle kangaka. Amen. Ngibingelela kakhulu nami abaholi kuqala, abaholi bonke ngiyaqhubeka kubo egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu, abaphathi besisakazo. Amen. Ngoba njengoba salizwa ngoba kukhona abashumayelayo. Ukuba babengekho abaholi abazange silizwe. Yikho indoda ngelinye ilanga ithi kwalapho ukuthi nami manje. Amen. Yingoba yethu manje kufanele siqhubeke kubo, ngibingelele kubaba bakwamkazi bonke. Siyabonga kakhulu ukuthi nizaleleke namhlanje indodana. Amen. Nazali indodana nithi nizalela mina kanti nizalela thina. Amen. Siyabonga ke ngaba sikho la ukuba sinayingane eyindodana yakwamkazi. Sibingelele nomndeni wonke okwamkazi nomndeni wakwangobese. Siyabonga kakhulu. Amen. Ngenhlahla enkulu lezi ngane zombili ikhuliswa yini futhi iphethwe yini. Amen. Cha, ningakubuka ukuthi ingane sezimkhuba cha. Amen. Akabonga. Hayi umkhuba uzange wenzeke ngoba njengoba zihlezi lapha ngoba ikhuliseke ngeqiniso. Zikhonza kimi, ziphenduke kimi zonke, zakhonza zombili, zaqhubeka zaphambili evangeli. Akabonga. Babengeke bewenze ukuba kimi. Amen. Ngoba bayazi ukuba asufuni. Amen. Namhlanje ke ngijabulisa ukuthi ke baba uNgobese Bishop lethu labaholi bonke, ngijabulisa ukubona izithelo zemisebenzi yevangeli. Izithelo, insimu elinywayo engenazo izithelo, leyo nsimu isuka isifile. Noma usufaka uphuma njalo noma iyiphi into yokufundisa ngasezwakala. Manje ngibona namhlanje ivangeli leNkosi linezithelo esizibona ngamehlo. Ivangeli esishumayelayo nala umfundisi sokuma mfundisi ja esishumayela ivangeli lokuthi insizwa azenze njani uzosho emathulu zokuzwa. Azenze njani ja. Amen. Shumayela ivangeli lokuthi insizwa igalwe ngoba insizwa mayisiphelelwe isikhathi sokuthi ngabe yaganwa ile gama layo ibizwa ngani imphoqo. Ngenhlahla ke umkazi bengakafiki lapha khona azobizwa ngemphoqo kusemncane. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa ngoba bathanda ukuzenza abantu abadala bese kuzomphoqa ukuthi ibizwe ngemphoqo. Siyashumela lovake bazalwane ngilapha ukuzomukela ingane zabo emshadweni. Siyabonga kakhulu muzi kaNgobese, siyabonga kakhulu. Sibonge nomama. Bomama, bonke omama bakhona nje siyababonga. Ukuba nizame nibe omama bevangeli abashumayela ivangeli eliqondile ngabakunjena namhlanje. Masikhula thina sasikhula sibuka obhuti. Masibona befaka amabhelu ukuthi bebuye egoli ngathi sihalele ibhelu. Lokho esiyikho yilokho esakhalela kubantu esababuka sakuthanda. Amen. Bakophatha kabi njengoba nizakele imgcobe kasekuthanda bonke. Kaze cabanga ukuthi lokho nisihasho babheke kahle lefika. Sesebegcobe ngoba bakhona. Ubesho njalo uthi alisemshumayela manje promotion. Manje ke silapha ke ngizomukela bengane zami ngithi welcome emshadweni. uNkulunkulu akanibusiseke abantu abamenenze kahle. Nibahle kakhulu kaNgobese. Noma ke ngibuye ngibone nje ngane yami ukuthi uyamgubhela umkazi umgodi ngokugwaba. Kodwa ke nibahle kakhulu. Mawusumnaye ungaqinisi kakhulu. Ngoba kakhulu nalawo mazwi uyathobeka. Ubaba uthi uzothinta izwi leNkosi njengengosisa ngalo. Uzothinta izwi leNkosi. uNkulunkulu akanibusise kuyaphileka emshadweni. Njengobona nje sibahle ukuthi uyambona ukuthi kuhle. Ngoba ngigadiwe. Amen. Amen. Ngelilanga ngokuba usukile nje nisendlini bomama
bese ngivele ngihlabelela ingoma ngihlala lapha esofeni ngithi gezani seyazi uyazi ukuthi kufanele gezwe inyawo zami ngaleso sikhathi ngikhathe bese ngiyilengisa nje inyawo ngivula izandla nje bazalwane bangithanda futhi ngesikhathi sokuyigulisa mgazi balekile indoda igule noma ingaguli kephe indoda amen kodwa mabuhlungu basekusho ngaphambi kwakhe zwale kefela ngiyaphetha ngoba bewubiza ukuthi ibhodo libambe manje ngalawo mazi siyabukela bafowethu kumnandi emshadweni uyaphileka ingane zakho eleke mfowethu izilenkosi lapha nabo mahubo 128 uqale ku1 bese uthi naku 6 ngizoba nje bangikhuluma nje ngoba ngeke saphinde ngikhulume inkonzo yokusisa ukuze nabanye bekwazi ukubeka iziyalo egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga. Isihloko sifundeka kanje, inhlahla yekhaya lomuntu oqotho. Uwami ufundeka kanje. Babusisiwe bonke abamesabayo uJehova, abahamba ngezindlela zakhe, ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Uyakuba nenhlahla nempumelelo. Umkakho uyakuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho. Abantwana bakho babe njengezithombo zomnqumo bezungeza itafula lakho. Ngokubabheka kanjalo iyakubusiswa indoda emesaba uJehova.
uJehova makakubusise eseSiyoni, uyakubona inhlanhla yaseJerusalema zonke izinsuku zokuphila kwakho. Uyakubona abantwana bakho, uyakubona abantwana babantwana bakho, ukuthula makube phezulu kuka-Israyeli. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Amen. Bhala lapho. Awufundele isihloko kancane mfowethu. Inhlahla yekhaya lomuntu oqotho. Bazalwane, siyabonga uNkulunkulu. Namhlanje ke sizonikeza isibusiso singabazalwane. NoNkulunkulu unikeza isibusiso senhlanhla yekhaya enjani? Yomuntu onjani? Manje izwi lenkosi engifuna ukugcizelela lithi kunenhlanhla lapha khona kunobaba nomama oqotho. Mangabe beqotho kunenhlanhla kulelo khaya. Sicela ukuthi nihambe ngendlela zomqotho kuze nibone imisebenzi kaNkulunkulu. Kuze imisebenzi kaNkulunkulu ngoba kunabantu abasemakhaya abanamakhaya abathi siyahlupheka thina singena emishadweni asanahlala kahle kanti batshala ensimini erong engenayithele engenanhlanhla. Lapha kwaKristu ilapha khona kunenhlanhla. Sibona abantu benza ama-shares, be-investa, benza zonke izinto kodwa bengaphumeleli. Inhlanhla yabo kuyinhlanhla ephelele emhlabeni eyathi inhlanhla iy'thelo zabo ezasezulwini. Lalela sihlobo sami, mangithi beqotho uNkulunkulu bengifisa ukuthi mgazi umhloniphe unkosikazi wakho, umsabe. Ungamsabi ngoba ekubuka yonke into yenza ucabanga ukuthi mangobe semangezwa ukuthi yini ngezinto ethile uzothini. Uniphe noma ngobe uzohlonipha. Owenza inqale kuwe ingoba uwo waqala wathi uyamthanda. Amen. Hey, lona waqala akaqhubeke ukuze lona otsheliwe wazi ukwenza. Iyashi lisalaqelanga ayi. Ukubaza. Amen bazalwane. Kodwa kasemanje uthola ijime kahle. Amen. Unabantu ke ufuna ukushaya into lebhili bese kuhlala phansi. Unabantu abagcina ukubiza ukusho umuntu ukuthi ngiyamthanda mzwane samshela. Amen. Amen. Abahamba nabo ke ngicela bebatshele njengamanje batsheleni. Ngicela ukuthi uma ubekeza jihana umuntu nomuntu akabemeza isibongo sikaNkosikazi wakhe. Uzofa baba, bebeza noma bazimuntu wakho ukuthi uyamthanda shano. Lalela namhlanje sizofundisa ingane kodwa niyifundisa ukuthi azithi ali nakwazi ukubhala. Othisha namhlanje abanye mina bebezindaba sizofundisa nina ukuthi umtshele njalo unkosikazi wakho ukuthi uyamthanda. Njalo nje kuseni kasho nilapho umtshela ukuthi uyamthanda. Ngoba mayegqoka nje isibuko sakhe wena sokuthi umtshele ukuthi wamuhle isithandwa sakho. Wazi abazula. Ayashuka bazula wethu. Wabize lawo magama la. Sakhona namashaka manje ositufuza. Wasela. Oba manje. Mhlawumbe ukophisha igama sokubiza ngalo. Bize thina ngegama kaZulisi, ufela ukubize nathi. Bize nje. Uzojabula ethi awuzizwa nje. Futhi sisele nje ekhaya ukubize ngale ndlela. Siyabonga kakhulu sokusomshabo ekhaya abantu abasha. Kuyaphila uNkulunkulu akakusisebenze kahle. Siyabonga kakhulu isikhathi isikhathi. Amen. President egameni likaJesu. Sesawunikezela kubaba wethu umfundisi uJehana. Asiphathele izinto.
Sanibonani emshadweni. Sanibonani emshadweni. Ayethule na. Sanibonani emshadweni. Nazo. Ngithule nje. Sanibonani emshadweni. Sanibonani emshadweni. Kwelele sitole bakho. Kwelele sezigohlolofo lapha. Kwelele nakuthole athi khona abadabupakile. Athi abadabupakile lapha. Kwelele sichekisise lapha. Amen. Umshado lona mkazi. Sohora mkazi. Masekhula. Menziwe. Biyela. Omo. Kamlanga. Mthulisi. Sophulisa. Amen. Bangcwele. Isikhathi sona asekho. Kodwa umshado. Asekho isikhathi kodwa wona umshado. Futhi sizobenza ubulungiswa ukuthi kuzwakala kusemshadweni. Uzwakale futhi ukuthi ngempela lokho kushuba amakho ukuthi sizothula isibusiso phezulu kwalabo abatwana bebandla. Ngempela kwenzeke konke okufanele kwenzeke. Amen. Amen. Kodwa ke futhi bangcwele ilanga lemali le. Phela le ndoda lena bangcwele ishonile. Ingene yashona ngempela. Amen. Manje uJesu Kristu uma efike ethempelini nabazali hamba nabazali nabafowabo. Amen. Manje lithi ke iBhayibheli kwaku umhlangano nje
wawuhlanganisa abantu abaningi. uJesu Kristu siyasala ke yena ethempelini, sebeyahamba abazali nabafowabo. Amen. Manje lithi iBhayibheli babona sebengaphandle ukuthi umntwana ke ngoba wayese umntwana ngaleso sikhathi. Amen. Ngenxa ke ukuthi babe baningi abantu bathumela umuntu bayedwa ungena ngaphakathi uyothi ke ubaba noma abazali bakho nabafowenu nodadewenu mhlawumbe bayadinga noma bayafuna ngaphandle. Uthi ke mina ke ubani loyo othi uyangidinga ngaphandle, noma ubani ubaba loyo noma ubani udade, ngoba mina abafowethu noma ubaba noma umama yibo laba abalaleli nabo, kodwa kakhulu nabasaba izwi likaJehova noma uJehova uqobo. Amen. Angithi thina sesivumeleke phela ukuthi singodade singomama singabafowabo bakabani bakamgazi. Umgazi mayethi uyakhala kumele uphume nje ishaqana nje ngapha. Umgazi mayethi uyathatha uphume ishaqana nje ngapha. Amen. Ilanga lemali. Amen. Kuthi sifuba bomgazi indoda ke iyesebenzayo. Kodwa ke manje siphuma nasi. Nansi African Bank. Ngeke ngibone le beyithatha imali beyifaka lapha ngizokupha kuse-African Bank. Bayithatha le beyipose lapha imali. Ayibisabuya-ke futhi. Ayibisabuya le engene ngapha. Manje yathiwa imali ngapha ayikhohlwa isabuya. Amen. Jesu wethu.
Angene emsebenzini ke bangcwele engicela abaphathi bami ukuthi ke ngizosebenza amen. Sizobusisa lo mshado baphathi bemfihlakalo kamfowethu uMgazi nodadewethu uMangobese egameni lenkosi uJesu amen. Umshado ke bangcwele uNkulunkulu into ayithandayo kakhulu amen. Uthi ke umshado into evela kuNkulunkulu. Umshado nje akusiyo into oyikhoshwe ngaqini amen. Ngizothi ke mangena lo msebenzi ngifisa ukuthi ngisebenze kakhulu nobaba wethu baba kunencwadi engizoyifunda nje esingeke sishumayele. Ngizobe ngisho nje inhloso yazo lezo zincwadi. Mangiqeda nje ngizocela ke ngekukhulu ukuhlonipha amakhosi ami sehleke sonke size la mangiqeda ukuyifunda lezi ncwadi sehle size lapha ke sizobusisa lo mshado kadadewethu nomfowethu bese ke bangcwele siba nje nencwadi ke okuyiyona singaxoxa ngayo uma ithuba lizobe sekhona amen. Ngibone ngathi ke seke ushaya bani ewashini mangaphose siyoshaya u3 useshayile u3 sizocela ukuthi masingena ke lo msebenzi ezongena konje namanje bangcwele ke sithi ukuhlonipha sizoyifunda nje incwadi asishumayeli sizozisho nje inhloso zazo lezo incwadi lezo ukuthi inhlosoni yazo bese singashumayeli ayifunda umfowethu ubaba uXaba ngizobacela ke mase ngicela ukuthi basondele abaphathi bami nami beze ngaphambili bese senza ke isibusiso phezulu kwalomshado wabafowethu ababili amen. Ungwesilisa ke lona oshadayo ushada umuntu wesifazane amen. Babili laba abantu abazoshada namhlanje sizofunda neBhayibheli izosho lento engishoyo ukuthi umlisa futhi nomfazane esibashadisana okumele ukuthi bashade bangcwele amen. Lokho akudli umuntu kodwa sikhuluma thina ngezwi elingcwele ekuyilona lesigayidayo uma sikukhona izinto esizenzayo ikakhulukazi sizenza ngaphansi kakhulu kwenkolo lena esikholelwa kuyo esekelwe yiBhayibheli ikakhulukazi incwadi zomthetho ezifoundation walenkolo yethu bangcwele esikuyona amen. Manje ke bazalwane ilokho esizokwenza sikwenza ngentobeko sikwenza ngaphandle ukuthi sinyathele esibanyathelayo sanibonana ubingelela iBishop lami bangcwele lapha ngaphambi babuNgobese nopresident bamakhoba ngizwile ukuthi khona uBishop bakumphephetha phakathi kwethu nabaphathi bonke bemfihlakalo abakhona amen. Ngibingelela umndeni wakwamgazi omasikhula amen. Ngizwa nje abantu ke bayidla inkomo engakahlaza nje babehambe beyidekhula nje inyama abayivuthiswa kakhulu namhlanje bayidla nje bayithanda nje ngathi ngasahlazana ngoba behambe beyisika nje noma kuthiwa omgazi nje bayidla nje legazi amen. Obiyela omenzile amen. Manje ziyani zishadene ke iy'thanda inyama amen. Sibingelela umndeni wakwangobese sanibonani Mantinde eseNtuzuma Mathongo bomthithisi bosothulisa amen. Sibingelela ibandla bangcwele mama wethu mama Mgoza nomama wethu umama wethu mama uNdebeleni mama Makhoba omama bonke izintombi lezi ezinhle nje zakha nabajiyane eyikhethekile amen amen. Bamakhoba khona amagama ezinsimbi ngempela thina nje sesikhulile impela esingakwazi baphisi asikhulayo ade sikhuluma lapha nomphakathi sayile liyasikhulayo thina amen. Kodwa ke mina mangiholile bangcwele ngeke ngize kuthiwa ngubhili umkholo usundulile ngizathiwa ngubaba kaZandile sengibuyele khona ubaba kaZandile amen. Angeneke bangcwele emsebenzini walaba bafowethu ababili mkazi Robert uzomfundela ku-29 soqala no-29 uGenesisi 29 sofunda u-18 no-19 no-20
inhloso nje sifunde lapha bangcwele ukuthi sisho umfazi wasetshenzela. Ngatholwa amahhala. Akathathwa nje afakwe endlini bese phendula umfazi. Kodwa umfazi uyasetshenzela fundani masinyane sasishumayeli. Genesis 29, 18, 19 and 20. Genesis 29. Yes. Isihloko sakhona sifundeka kanje. uJakobe uqala ukusebenza kuLabani. Yeah. U18 ufundeka kanje. Yeah. uJakobe wamthanda uRaheli. Wathi ngiza kukusebenzela iminyaka eyisikhombisa ngoRaheli indodakazi yakho encane. Yes. 19. Wayesethi uLabani, kuhle ukuba ngimnike wena kunokuba ngimnike enye indoda. Hlala kimi. U20. uJakobe wayesesebenzela uRaheli iminyaka eyisikhombisa. Yayisemehlweni akhe njengezinsuku eziyingcosana nje. Ngenxa yokuthanda kwakhe. Amen. Angithi sithasi ishumayeli. Sithi nje kodwa umfazi wenzani bangcwele? Setshenzelwa. Awumtholi mahala. Madoda asebenzani imqinise. Ngiyamuza ukuthi uJakobe yena wasebenza 7 years. Amen. Waphendulwa lo 7 years wenziwa ivalue yomfazi uRaheli igama lakhe. Amen. Abe semthola esebenza umfazi wakhe. Lithi ke manje iBhayibheli ke bangcwele sesandlula bamakhomo ngokushumayela. Asishumayeli kulena sifunda nje ukuthi asiyasetshenzela. Amen. Manje lithi iBhayibheli kwaba nje semehlweni akhe. Ngoba sengathi zinswana nje bangcwele leminyaka esikhombisa. Ake ngibona abantu abasothandwe noba nasebethandwa ngapha noma sebethandana. Ekwanisizanda betha sebethandwa. Hayi asafihlike njalo. Asafihlike njalo nina labantu. Ekwanisizanda abathandwayo ngapha. Hayi ngikhulumele ngoba nayazi le ndaba. Nikenizwe ukuthi nje nina nje sebangala thina sesingamakhehla. Nikenizwe noma umuntu wakho. Livelile manje livele lishona ungabonanga. Ngiyekuzwe lokho. Nokusutha nje swini. Ekade ngakubana nje nize futhi kushona ilanga livile. Lesizwe siyagcwala. Ngiyekuzwe lokho. Hayi kisho njalo iBhayibheli. Lithi lekwabe athi zinswana ngoba wayesemehlweni akhe embona njalo lokuhila. Yazi ngobona ithandwa sakho uhlale nje engathi usithile noma lehluphe ukuthi ayikho nje. Kube mnandi nje lokhu sibona shuza nje shona lena ngePhilippians. Phinde shona lena nje. Ungaliboni nosuku asishumayeli ke bamngaze kuba bababo ushwabana. Sithashumayeli ngalamazwi kodwa umfazi bafowethu yasetshenzela. Le ndoda nje lena ikhipha inkomo. Ingakho ethe ubaba kaMangobese wathi ngizomnikaza nami Mangobese ngeke ngimnike indoda. Wambiza ngegama lakwabo. Wathi ngizomnikeza yena ngeke ngimnike indoda. Ngizonikeza ngoba wena ndoda uyasebenza. Amen. Hawu mfate nsele. Hayi ndaba nshonga ngithani nje. Ananokuthi uthini ndoda. So le Genesis 24 uzofunda u10 no22 no23 no50 kuya 53. Ufunde uhleshise. Ngoba asishumayeli ngizoyisho ukuthi sifundelani nje. Genesis 24. Yes. 10, 22, 23, 50, 53. Isihloko sakhona uIsaka uganwa nguRebeka. Yebo. U10 ufundeka kanje. Yes. Inceku yayisithatha amakamela ayishumi emakameleni enkosi yayo. Yes. Yahamba. Yes. Izinto zonke ezinhle zenkosi yayo zisesandleni sayo. Yebo. Yasuka yaya eMesopotamiya. Yebo. Emzini kaNahori. Yebo. Phela lapha 22. U22 uthi kwathi amakamela eseqedile ukuphuza indoda yathatha icici legolide. Yes. Isisindo salo siyingxenye yeshekeli namasongo amabili ezandla zayo. Isisindo sawo
sengamashekeli ayishumi egolide. Yathi, wena uyindodakazi kabani na? Ake ungitshele, kukhona indawo endlini kayihlo ukuba silale na? Yebo. 50 ufundeka nje. Base bephendula oLabani noBethuweli bethi, le ndaba ivela kuJehova. Asinakusho lutho kuwe noma ubi noma iyole ivela kuJehova banqile esiyibona. Amen. Kubeka bheka uRebeka usebusweni bakho mthathe nazo uhambe nazo abe ngumkandodana yenkosi yakho. yebo Njengalokho wakhuluma kuJehova. Yathi ukuzwa amazwi abo inceku kaAbrahama yathokoma emhlabathini. Yakhothama emhlabathini phambi kukaJehova. yes Inceku yakhipha izinto zesiliva Yes. nezinto zegolide yes kanye nezingubo. Yes. Yazipha uRebeka. nakho Yabanika nomnewabo nonina amagugu. nazo le ndaba sifundela ukuthi umfazi uyalotsholwa nabantu bokuthi baphiwa izinto noma izipho. Amen. Uyalotsholwa ziyakhishwa inkomo zihambe ziyelobisa. Lapha uAbraham wayenza isifungo nenceku yakhe. Amen. Uzohamba uyezweni lakithi lapho ngiyakho. Izwe lapha lelethu izwe leTuksena 14 namhlanje sekuyilelizwe elihlanganisa kakhulu Iran no-Iraq. Wona namhlanje no-Turkey onke lawo mazwe layo angaphansi kwakuyi-region nje ehlanganisa lamazwe ingxenye yeSyria nayo futhi lapho. Amen. Ngiyazi futhi manje uyihambisile impahla nomakoti wakhe umfakile izinto ezithile wamupha icici wamupha namabhengelo wamupha. Hayi madoda uyaphiwa njalo umuntu wesifazane imali. Uyaphiwa njalo umuntu wesifazane imali. Awulokhu uyasebenza nje nawe. Asishumayeli lena. Bengisho nje. Wayolanda-ke unkosikazi ka-Isaka ngalelo langa kodwa ephethe amakameli, ephethe amagolide, ephethe izinto. Uthe uma esefikile kuRebeka sebevumelene ngoba wayishilo ukuthi uyobona ngani, wakhuluma noJehova ukuthi uyobona ngani uye ngempela lona okufanele ukuthi amthathele indodana yenkosi yakhe. Wathi uyophuzisa yena qala bese phuzisa lamakameli bese zamfunela nendawo yokulala nanokudla kwezilwana ayihamba nazo. Amen. Ngoba uyamcela uNkulunkulu Nkosi ngicela ukuthi ungiphe umfazi ongaphuzi. Ngeke phezulu Nkosi ngicela ukuthi umfazi ongabhemi. Nkosi ngicela ungiphe umfazi ongagijimi kakhulu mancane. Amen. Siphangi apparently bethele lena ngisifike phele size sike lapho isibusisa khona. Hayi bese sesisasho. Ngoba vele umshado ngoba sizocula phela. Akusazi iqede sokupheza incwadi bese sizasibusisa bese ke bangcweleke. Hayi bese senze into esidume ngayo. Amen. Bangcwele yakhulekela umfazi uzofela nama characteristics athile uthi Nkosi ngiphe umfazi onje. Kanjalo amantombazana. Yakhulekela indoda. Yingakho uzothola abantu abahamba ngiyazela nje. Ungelile uNkulunkulu yakubeka uNkulunkulu Nkosi elindoda esothatha. Ubaba bayisitshela thina engashayana. Sokhethe ukukhathela izisho naphambi kwami ukukhathela wena. Amen. Khathela abantu bomfazi. Kazi ashaya umfazi. Nenduku wena waphiwa yona nje ushaya umfazi. Shaya uthithithe ngayo umfazi. Thithi umfazi. Futhi manje ngathalezwa kakhulu uthithithe ngayo nje. Sawubona ngene endleleni. Sawubona ngene endleleni. Amen. Hayi uthi umfazi lengane abantu okuyinhle kanjani. Isimaphozo nje. Isimaphozo nje ingane yabantu inhle kangaka. Ngicela sifunde ukugcina ke. Sengizocela ukuthi obaba bami beze ngezansi. Osiyami kodwa laba nje abezwa ukuthi amadola wasavuma kahle kulungile. Kodwa ngicela ukuthi size nomama bami abafundisi no bishop nomongamelikazi ngicela size sizoraunda la siphe isibusiso. Angazi ke bazoguqaphi. Ngicela nibahlelele nje ngoba bele baguqe mase senza lo msebenzi. Ngicela ukuthi ngehle obaba bami
size ngaphambili ngizobe ngifunda kodwa uzobe ngifundela umfowethu uzofundela ke manje incwadi ebhalwe nguye uMoses. Amen. Incwadi lezi ezisisekelo sebandla. Ibandla lamaKristu lidabuka encwadini eziwu-5 zokuqala ezikuGenesis. Amen. Uzofundela uGenesis chapter 2 u-18 u-21 to 24. 18 bese weka u-19 ngamfundo, umeke u-20 ngamfundo, bese uthi 21 to 24. Hayi bese sibakhulekela ke laba bafowethu bazobuka phansi bezomukela ke isibusiso. Amen. Sizobabawunda nje ngendlela isibabawunda ngiyaqolisa amakhefama unisumisa. Abanye amadolo ngiyazi ukuthi bantu abasangumi kahle bazothuka ababethu masebelapha nje bonke nomama bethu ngoba sebekhona ngezansi bese ke sifundela nje le ncwadi lena bangcwele incwadi kaNkulunkulu bangcwele edala umshado ngoba wadala uNkulunkulu umshado esiwulalele nje lo le nkulumo ezokhulunywa lo yababe eBhayibhelini ngoba kuzoba sengathi ujiyana desho kanti kusho iBhayibheli engifundisiwe nami nazi impilo zami. Amen. Funda ke baba umgazi yabo kuhlo ke abaholi. Thule bandleni. Amen. uGenesis wesibili. Yes. Ivesi lokuqala soqala ku-18. Yes. Isihloko sifundeka kanje ukudalwa kowesifazane. Yes. U-18 ufundeka kanje. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Yes. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Nizwe njalo nina esenikhulile kodwa ningafuna ukugana. 21. Umsizi onjengobani? Ngithi amana lo sisi lo ufaka izembatho ezifana nesabani. Akukho nje okunye bani sikhuluma lezwe. Funda ke 21 ufundeka kanje. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima. Yes. Walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe. Wavala indawo ngenyama. Yes. 22. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile umuntu. Yes. Umuntu indoda njalo. Umuntu indoda uthanda la nto. Wamuyisa umuntu. Yeah. 23. Yeah. Wayesethi umuntu Wenzani igazi wena njalo babuqhawe lesenzo sisindisi. Wenzani ngicela nibalele bafowethu wenzani uNkulunkulu wakhipha ubhambo umuntu wafaka wesifazana wasenzani ngicela ukufunde nje leyo part leyo. wavala indawo ngenyama. Yinakho ke besifundayo wasenzani uJehova. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo. Yes. Abeluthathe kumuntu. Yes, nakho. Wamuyisa kumuntu. Umuntu uyasiwa, intombazana iyasiwa bangcwela yiyeli. Iyasiwa intombazana yiyeli. Ngoba umuntu wesifazane wamusa emntwini, wamusa endodeni. Amen. Umuntu bangoba wakhe bangcwele ahambise kwajiyane emambile kanjani yezujiyane elinganga nangishe zakho awuyiyeli bangcwele awuyiyeli. Amen. Wamyisa wambamba uNkulunkulu wambamba wamyisa emntwini wamyisa endodeni. Amen. Udake sasuqedela kwethu. 23 ufundeka kanje. Wayesethi umuntu. Yes. Lo useyithambo lamathambo ami. Okay. Ushindoda. Umuntu lo emakhulu yithamanga. Amen. Umuntu wasethi umuntu ushindoda. Lo usumgazi. Wena manje bese usuyini? Uyithambo Lamathambo. Futhi kube nenyama yenyama yakhe. yes, sebeyinto eyodwa laba bantu. Ngeke bahlukanise. Bazofunda ngalela langa abafundisi masebehlanganisa sebenza ama-vows. Bazowenza ama-vows le ngalela langa. Bazobe sebesho ukuthi lokho okuhlanganisiwe angeke kwahlukaniswa umuntu. Bese bethi now we declare you as a bride and the groom and you may kiss the bride. Yes. Funda liqedele. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi. Yes. Ngokuba uthathwe endodeni. Yes. 24.
nakho-ke Ngalokho akesilalise seni-ke u-24 ngoba bafundisi kune-interpretation wrong ngo-24 mhlawumbe kwesinye isikhathi awenziwa yithi siyayikhipha thina kuleyo nto leyo wenziwa abantu bebalekela ama-responsibilities wabo bese bebalekela no-24 mfundo 24 sinusu. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina. Yes. Inamathele kumkakhe. Yes. Bayakuba nyamanye. Nazo yiqiniso-ke leyo ekusho iBhayibheli. Kodwa abafundisi alisho iBhayibheli ungakusamonda uma wakho. Alisho iBhayibheli ungakusabonda odadewenu. Alisho iBhayibheli ukuthi ungakusabonda abafowenu abathi ngodliwa uwe. Kansisi kodwa umamakho uyamonda uma wakho. Nangu babungobese. Noma mwakho uyamonda uma wakho madoda masana ubalekela ama-responsibilities bese nithi nina hayi mina nathi iBhayibheli u-24 hayi usuka mina kumama nobaba bese senginamathele kwebheli webheli ayikho into ezoyithola isibusiso uma kukuthi wena ujonzizwa ukuthi ingayi umkayo abengayi kubo kwephilekile sekuqoqalendaba amasengishumayela amangiyothola ngiyabonga kakhulu umfokaXaba ungifundele kahle mfowethu bafowethu siyabonga kakhulu mntazi siyabonga kakhulu ukuthobelana ngicela ngike bafundisi bami nomama bami sibaphiso phambi izandla phezu kwabo sikhulele ngabe lisho umculo nesilo namhlanje ithuba masasivumela esiyoyala nalo nawo wonke amazwi uNkulunkulu azowabeka emlonyeni yenu ukuyala bangcwele sizofunda nje nizoba no 10 minutes kuphela ngikhuluma ngalo bangcwele bese ngihlala phansi ngiyabona khona inkonzo ekabiningi siyabonga kakhulu kini nonke bazalwane abasikhorinte boqala sizofunda ke kuchapter 13 sifunde u4 kuya 8 bese sihala ngo13 sizofunda u4 kuya 8 bese sihala ngo13 ngizokhuluma nje kakhulu angizeli ukuzokhuluma kakhulu ngaleli ngoba liyayichaza lona kodwa ngifuna ukukhuluma ngo13 kukhona ama principles awabekayo u13 noma ama values awabekayo omshado ukuthi mapha ama values omshado
Amen. Kukhona ingqwele ezihlalile emshadweni wazo kungelula kwaze kwaba manje. Ezisahlezi kungelula. Ingoba bebamba umgomo bangcwele. Okunamba 13. Amen. Engizokhuluma ngawo bese ngithayiselela ke nami. Ngithayiselela nje nami umphake ngipha wona. 13, 8, 4. Ayizoqala ku chapter 13 bese nje 4 ya 8. Bakhona belandelana mnandi lamazi. Ngathi nje ke lo wayibhala okuPaul igama lakhe. Ngathi wayikhondoza la. Kodwa sifunde nesihloko sakho. Thula bandle. Amen. Ukufunda lapha kwaseKorinte yokuqala isakhiwo 13. Isihloko sakhona sifundeka kanje. Ukudunyiswa kothando. Ukudunyiswa kothando. Funda ke kwethu. Number 4 ufundeka kanje. Uthando luyabekezela. Yes. Uthando lumnene. Alunamhawu. Nazo. Uthando aluzigamisi. Yebo. Aluzikhukumezi. Yebo. Aluziphathi ngokungafanele. Nakho. Aluzifuneli okwalo. Alucunuki. Nazo. Alunaqhubu. Yes. Aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Lubekezelela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke. Luthemba izinto zonke. Lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofeta kuyakukhawuka. Nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka. Nokuba kungukwazi kuyakukhawuka. Manje ke kumi ukukholwa. Yes. Nokwethemba. Yes. Nothando. Yes. Konke lokhu okuthathu, kepha okukhulu kulokho luthando. Awuphinde futhi ke leni ngoba ngifuna ukukhuluma ngalo bangcwele. Awuphinde. 13. Amen. Manje kumi ukukholwa. Yes. Nokwethemba. Yes. Nothando. Yes. Lokhu kokuthathu, kepha okukhulu kulokho luthando. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu namandla. Liyinkemba Thixo namandla esesandleni seqhawe. Liyahlaba liyahlukanisa inhloko nesixhanti. Thixo namandla likhuluma iqiniso lodwa. Futhi Thixo alibuyi lilambatha. Impela liyafana namazolo Thixo namandla. Eyintaba Thixo namandla zaseSinayi. uNkulunkulu namandla lenze ke Nkosi yami ukuthi silizwe. Mase sizwile Thixo namandla sihambe siyolenza. Bese kudunyiswa igama lakho. Amen. Bangcwele ngizokhuluma ngisheshe. Amen. Okucula kodwa kucule manje sikhululekile. Ocula yangingamole ngicule. Nami ngiyakwazi ukucula. Ngiyakwazi ukucula ngathi ngicule nje. Ngizolanga Gompe Umlo
le ndoda lena ade ngisemsebenzini kodwa bakuthi uyangitshela esuku kanti ngumsuka ngo6 kodwa ukuthi kuye emsebenzini ngempela masuko ubibeka amen mamsoka le ubeshabeko amadinga bethema bemanga amen bethi kweliphi igaraji ngoba uthando lukholwa izinto zonke lubekezelela futhi izinto zonke futhi aluzigabisi futhi alinagugu futhi alinamona uthando angikho-ke kodwa kakhulu lapha mkazi nasi sipha sona kanye nabanye nje abazongilalela abangcwele laphana ke-13 lithi-ke iBhayibheli kubekiwe-ke lithi manje kumi ukukholwa 1 kumi nokwethemba 2 ukholwa faith ukwethemba hope bese lithi-ke nothando love amen and affection love and affection amen lithi-ke lezi zinto zimi zintathu kodwa uthi yini phambili kunakho konke bangcwele yazi uthando ludabula iminyango evaliwe bangcwele livula lapho kuvaliwe khona futhi uthando bangcwele luyisimangaliso webangcwele uyazi ukuthi uma unothando akukho kungenzeki othandweni khona abantu abakumele beshade khona abantu abashade amen khona abantu akumele bahlele bashade awukhwadi uyashela nanka-ke awuthende ngwabekile ngizwafunda bangcwele ngithe uyokuqala vele mina uthando amen and affection umfazi lona uyakhiswa qatshuni akulindi ukuthi ucinye isibani bese ekhathe qatshuni nalapha nje basifezi kanje nakhwela phepha umfazi uyagaxwa uyamgaxa nje awusho ukuthi lizohle kube mnyama bese ukuthi uyamgaxa ngaxa nje uyambamba ucicana uyambamba ngengalo affection uyasondela kuye nazo zonke izinto ezithintelana nokusondelana kwabantu ababili abathandana noma abashadile amen love and affection amen amen ningaluzi hope noma ngamnyama noma le ndoda ngelinye ilanga ngathiwa-ke ayisakwazi ukusebenza imisebenzi ethile okumele isebenze kodwa ungalahli ithemba kuyona amen noma nonkosikazi lona angagula ngelinye ilanga kube khona izinto angakwazi ukuzenza wena oyithandayo ungagijima ukuthi usuyoyibheka kwenye indawo umlinda sinde mayese sindile bese uqhubela kugcine khona bese uqhuma mawana futhi amen ukholwa nje bangcwele ukholwa ukuthi lo muntu lento ayishoyo uqinisile ukholwa isithandwa sakho ukholwa ukuthi nonkosikazi mayithi imali ngenza ukuthi nokuthi ukholwa nje bese nokukholwa ke kuThixo yabona nje wanikholwa nje kuThixo luzoma lolu thando lolu amen inhlonipho kuyakhuluma ngayo bamakhoba inhlonipho respect ayikho abantu lo uhlonipha lona uhlonipha lo kuyahlonishwana awumemezi amen ngifuna nje ngiyashesha ke bangcwele communication ukuxhumana have balekile uxoxa communicate khuluma makukhona lapho ongathi angaziye mina bangcwele angithandi into ethi girls out ekumfazi oshadile kuthiwa sine girls out uyabumfazi oshadile kuyasho nokuthi girls asho ukuthi women out kuthiwa girls out angihlangani nendaba ye-girls out mina madoda angisho ukuthi kumele nifane nami ngoba mina nina nibanjani ninyani young generation kodwa ngihlangane nomfazi oshadile othi uhamba nama-girls uhlangane nohlanganisana nama-girls ama-girls bayilele enza afree nawe uzoba free nawe uzoba free umfazi awuqhamuki futhi esine-women's out noma nomhlangano nesitokfela ngiyakhona uthi baba bengisacela ukuya esitokfeleni angazi noma ubaba khona nathi edinga ukuthi ngimenzele khona awuqhamuki usumtshela nje uyamtshela nje kanjalo nawe mgazi sheshe usho izinto ongayithandi ngomkakho xhumanani communication kubaluleke kakhulu uxoxa ngisho nangazimali uzokufika nje kodwa lokho uzondlula nje masinyana ngoba ngisazoya kwi-marriage counseling mhlambe bazofike banitshele ngendaba ukuthi imali iphathwa kanjani manishadile
ayikho into ebaluleke njengaleyo ukuthi nikhanselishwe kuleyo nto leyo. Akusesiye yakho imali, akusesiyo nawe yakho imali yenu eyefamily. Awunayo imoto eyefamily. Moto yami ayikho imoto yomuntu oshadile ade yakhe akanayo into yakhe. Hayi phela uzophinda ngizotakaphinde laba baba afunde ukuthi wena usuyinyama kabani nethambo kabani. Sekusukela phela manje ukuthi usune moto yakho, moto yenu. Amen. Makuthi unkosikazi yelina nguye ofuna ukuthatha isikhathi esikhe angene emotweni yakhe benomyeni wakhe. Akasekho umino ayi sekusebenza us no we. Izinto zethu kubalekile ukuthi nibe committed ukuzibophezela. Njoba niqala namhlanje ngena la sibophezeleni, asifuni ngelinye ilanga ukuthi wena esingashikila nyakithi ayithwalwa ke imithwalo kwaZulu. Angiphathe kongobese uyithwala ushonsele bomba yena ungangomgibela isitimela esiqhubekayo siyaphambili ungasayi kwangobese. Mhlabe efika nje bekhipha umhlobo wakhe esikhipha nje sibayeni, hayi qhubele phambili asakuyele emuva.